Unjani lapho ntombi? Yebo bhuti, njani? Nginganisiza ngani? Ah, siyaphila ntombi. Ntombi, nginenkinga la. Ubaby lo. Ubaby lona siyathandana mina naye. Ehhe. Oh wow, that's cute. Yona ke inkinga cute, inkinga ke ubaby ukhuluma ilokhu. Kodwa akasazi isiZulu, mina ngazi isiZulu, ukhuluma isiNgisi. Konje ungakuphi? Konje yini lento le? Oh my darling, you don't understand Zulu? Oh yes, my love, but I literally don't understand it. What's your language? My language is Ndebele, my love. I speak Ndebele. Ye, indebele leli wena my darling. Lona ke ubaby lo ngiyamthanda njengoba ubona nje ukuthi umathandana wami, siyathandana mina naye. Inkinga ukuthi mina ulimi lwakhe angilazi, ngazi isiZulu kuphela, wazi isiNgisi. Futhi inkinga ukuthi mina ngagcina, hayi, ngagcina ngayanga esikoleni, ugogo wathi siye futhi indaba zakho. Manje angazi ngizokwenza njani noma idali la ukuthi simise kanjani, ngoba impela hayi funa nokumlobola. Ey, ngathi into yenu iyinkinga kancane. Manje pho nifuna nginisize ngani? Into wena mayidala ongifuna ukusiza ngayo, ngifuna ungixhumanise naye, mina ngizokhuluma nawe yabo kanje. Ngifuna umbuzo kahle kahle ubaby ukuthi uthini kahle kahle ngami, ngoba mina nginemizwa yakhe. Oh, manje bhuti wena uyamthanda usisi? Ehhe, wena ntombi, ngiyamthanda lo yabo. Oh, so you, my darling, do you also love him? No, I don't. Uthini? Oh, uthi uyakuthanda, uyakuthanda impela, uyakuthanda. So my darling, why are you still with him when you're saying you don't love him? I'm just here for his money. Uthini? She's saying Ayi ntombi, isiNgisi. Oh, uthi bhuti uyimisele ngawe, uzokushada, uzokushada. Oh, so my darling, I just get that he's going to find out that you're only here for his money. No, he won't find out. Zulu men are so dumb and ignorant. So Uthini my love? Oh, bhuti uthi uyawathanda nje impela amadoda amaZulu yabo, yilento akayifunayo nje impela. Hayi kuhle uma kunjalo. Mina bengiyitshela ukuthi wena lo muntu lona kahle kahle uzele imali yami, ngoba akazele imali yami ayikho inkinga, ngizozama nami ngifunde lolu limi lolu yabo, sithandane mina naye. Just be careful, my love. He's assuming that you're on top of something, you're here for his money. Don't worry, my love. He won't find out anything. He's a piece of cake. Oh, so you both think I don't know English? Shame. Okunye wena nalento yakhe esekhanda lena yamasente lento yakhe ekhanda. Fusek, idebele. How? Hi, my darling, I think after all you knew English. I didn't know anything. I didn't know. I didn't have a clue that he knew English. But he ruined my makeup. I'm just makeup. Ukonke, I need my money. Money, please. He was going to pay. Lalela ke mina ngeke. Uyazi wena sisi nale weave yakho lena le iwu-30 rand futhi nje umubi nje. Wena lela kuzokhokha wena la, uyezwa? What are you saying? Fuck you. Oh, manje weave yami ingenaphi? What are you saying? Hey, awukahle wena nawe namcondo. Hello everyone, my name is Amkelani Chona. Thank you for watching this video. Please don't forget to like and subscribe. Yeah, uklika nje la ubhale khona usubscribe bakithi. Yeah, la kubovu khona nje. Hayi nevi yakho ntwana. Manje phambi kwabantu manje. Ngeke uvete 30 rand. Isimungo sakho nawe.